Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sithi sisiphiwe kuthiwa xazulula lesibalo base uyasusa eliminate ususe konke njengoba ngikusekela okuzoba ama solutions extraneous. Ukuba nama solutions extraneous ke ngikuchazele kusho ukuthini ukuthi uthola ama solutions anjengokuthi no zero. Ama solutions azokwenza ukuthi isibalo sakho sivimbeke noma singaxazululeki. Uyakhumbula ukuthi ekwenzeni ezinye izibalo bekade ngichaza ukuthi ama domain esingawafuni mhlawumbe asufuna -2 noma asufuna u5 ngoba nikuzokwenza ukuthi isibalo sethu sivimbeke. Lana ke kuyasichazela ukuthi sikususe lokho kwenza ukuthi isibalo sethu singaqhubekeli phambili noma isibalo sethu sivene sibe into yokumosha isikhathi nje njengokuba nento enjengo 0. Lana ke siyabona ukuthi okuzokwenza ukuthi sibe nama extraneous solutions ukuthi u-x wethu ube u-2. Ingakho asukufuna ukuthi impendulo yethu yalana ibe u-2. Kungani sikhethe u-2? Asukhethanga nje ngoba sukhethile. Ingoba siyabona ukuthi la ngezansi ama domain akhona noma njengoba ubona kususana positive 2. Ngakho basithola u-negative 2 kuzoba khona ukususana base isibalo sethu siyabheda kanjalo. Siya times ake ngenhla naloko kungezansi ukuze sithole okufanayo base sisalelo ba u-x is equal to 4. Base sino x is equal to 4, x squared is equal to 4. So bese siqhubekeza lapho ke indaba yethu. Ngafana nokuthi u-4 weqise ngale kwa equal sithi x squared minus 4 okusipha u0. Kuyafana futhi uma ukuthi siyavula amagwegwethu amabili sibe no positive 2 no negative 2 zosikhiphela u-negative 4 is equal to 0. Into eyodwa le echazwe noma ibhalwe ngento ehlukile. Kuyobe sekufana ke nokuthi sino x plus 2 is equal to 0, x minus 2 is equal to 0. Basithanda singathi ke siyeqisa sibe no x is equal to minus 2. Sibe no ngalana sibe no x is equal to 2. Yabona nje lo x oqala nje equals to -2 wona singawufuni kakhulu. Khumbula ukuthi besisiqalile isibalo sethu bekade sishilo ukuthi kuzoba yingozi ukuthi sitholeni x -2 njengoba ngisekela lana. Yabona? Sawuthola nangempela ke lokho esingakufuni. Ikona lesson zokubhala ukuthi extraneous solutions. Wona ke singakufuni ukuzowenza isibalo sethu singaqhubekeli phambili. Kodwa ke singakhalazi kakhulu sitholile impumelo ezimbili. Le enye impumelo nayo ngisekela la ithi x equals to u2 o positive. Athi ngisithathe isibalo sami ngisibhale la ukuthi uyobe usungenelana yini. Singabe sisibamba lapho ke ukuthi lo uyangena.